Siyabingelela kuphi na kuphi la kufinyelela khona umbukiso. Siyabingelela nakuma subscribers eDurban Network. Siyacela ukuthi niqhubeni subscribe so that lizothola indaba ezihlabahlosile. Ubingelela ke Navigate uMfoconzo uMahlinza ehlezi uMntwana nomphenya isikhethu Venombolo. Umsholo ntombe nomgqonto Songweni sakhe kubani usalale khothe nje makhonda nomgedo mazombo zalene mfana zokuthakatha sanibonana. Hayi, thiwe inkosi ayiqela. Webaba. Yeah. Zokubuza nje umbuzo lo. Yeah. Indlela one-impact ngayo since ungenile ku-music industry endimeni kaMaskandi nakubalaleli bomculo bebonkana. Umbuzo uzothi bowucashephi sonke lesikhathi? Ngicabanga ukuthi yonke into konke kunesikhathi sakho. Yes. Uma uzobhekisisa lapha eBhayibhelini encwadini engcwele. Yes. Kuno Isaiah 60 verse 22. Yes. Lapho athi uNkulunkulu khona when the time is right I the Lord will make it happen. Uthi uma ngabe sesifikile isikhathi akekho oyovimba. So ngicabanga ukuthi yonke into inesikhathi. Angafiki la engifisa ukufika khona kodwa ngoba ngiyazi ukuthi uNkulunkulu ukhona ngihlelele khona angina stress futhi ngalokho. Yes. So ngathi konke kunesikhathi. Yes. Uma ungena mfowethu uvele wangena wathi khaxa kune maturity kwi sound yakho. Kunini la uqale khona ukubona ukuthi no ngingakwenza lokho? Well ekukhuleni kwami asahle ngangitshela ngangibona ngumuntu osebenza radio ngibona ngiyumsakazi nakhona osakaza ibhola. Yes. Angazi ukuthi kwashintsha kodwa lento yokucula iqine kakhulu sengisevarsity. Yes sir. Yeah, nakhona ngikhuthaza abantu bethi hayi no kufanele wenze into 1 no 2 no 3 ngoba ngathi hayi umnandi kuyona. So nami ngagcinisa ngine interest ethe ukubaningi ngaqala ngacula. So ngiqala ukucula sengisevarsity. Ngiyaxolisa. Ngiqala ukucula sengisevarsity. Bengenza nje nami ngenza nginganaki ngenza ukuthi into ngiyithanda angeke ngisho ngempela ukuthi ngathi kunini kahle kahle kodwa qala ukucula sengisevarsity nakhona bengenza nje ngoba kusuka enhlizweni nginga expectele utho oluthini. Sound ngayo ehlukile engingathi mhlawumbe iyona abantu abak-identify ngayo. Ngabe istyle sakho mhlawumbe ungasichaza njengestyle esinjani? Angazi ngeke ngibe umuntu ocula into esifikile and uma kwenzekile kwakho into engikhuthaza yenze umuntu ngeke ngiyithathe ngimastare kodwa bese ngiba yimina. Mina ngeke ngithi be the best version of yourself. Ukhonke okwenzayo ungayiluzi ubuwena ngoba abantu babuthandela ubuwena. Iningi labantu abasuke bekwazi bephila nawe basuke bekuthandela ubuwena. Ngesikhathi ushintsha ufuna ukuzenza omunye umuntu ila uluza khona abantu ophila nabo ngoba usungase wena usungomunye umuntu lo abangaphili naye. Yilapha abaculi soke wasebenza nabo? Baningi kakhulu. Yes. Baningi kakhulu. Ngicela ungabali ngoba baningi. So ukhona ozosala ngephutha bese bona ngathi mhlamba akabaleki kodwa baningi. Phila ngakho vele ukusebenzisana nabantu. Mfowethu sesivala sikhulume nge-stage performance sakho. It looks very solid. It could tell ukuthi insizwa inesikhathi la ijima khona ilungiselela umsebenzi. Tell us about your stage performance. Well owami kuthe ukuhluka kancane. Ngiyacula kakhulu. Leyo ukuperforma ngidansa nama dance. uNkulunkulu ngakusho nje kube gcwala umlomo uthi akangiphanga lokho ukunyakaza stage. So indlela engikwazi ukunyakaza ngayo nabantu ile ukuthi ngiyayisa umlomo ngixhumana nabo nge-interact nabo ingakho nezingoma zami ngenza sure ukuthi uma ifika izofika imthinto umuntu so that mangise stage nami ngingabhoreki sikwazi ukuculisana sishintsha amazwi siculisana. So ngifocusa kulokho nje. Yes. Mhlawumbe abantu abafisa ukuxhumana nawe abafuna ukukubhuka abafuna ukukulandela utholakala kanjani? Hayi kuma social media wonke uNavigator Gcwensa nje. Muthe Navigator Gcwensa usubona ngefollowing ukuthi okay ngenzeka kube uyena lo ngoba kunama fake account bese kuzothi ama emails kuma bookings navigatorgcwensa@gmail.com. Yes. Yeah okay kube kanjalo. Mfowethu siyasibonga isikhathi sakho. Ngiyathobeka kakhulu. Kanyakwethu. Thank you.